Hapo fanya. Au tambiani man. Yes.
sanibonani. Ngiyanibingelela nonke egameni likaJesu sanibonani. Igama lami Senzo wakambatha. Sanibonani. Sisemshadweni cela silile ekseni. Sanibonani. Ngifuna kanjalo sisemshadweni asasana. Hayi sizodla yimina namhlanje engizoniphathela uhlelo namhlanje siphathela umkhwenyana wethu sibahalalisela ngomshado wabo namhlanje ngicela nje ningiphindele kancane ngiyazi ukuthi siwambile mhlawumbe abanye abangizwa kodwa ngizama ukuphamisa iphimbo kuze ningizwe nani ngicela nehlise kancane kuze nizongizwa mangikhuluma so iprogram yami sebengiphila bala ekhaya ngizoqala ukucela ngibize abazosendela eduzane nabazokhuluma ukuthi nabo babe beyilungiselela mhlawumbe abanye bebengazi just 5 seconds nje to prepare yourself for i-speech ozosisho uma ufika ngaphambili. So iprogram yethu ngizoqala ngicele ngicele usisulungile asihole ngepraise and worship before upastor Rakwane asosivulela ngomkhuleko. Emva kwalokho ozosamukela ekhaya kwaNgwenya sicela uMr Phumlani Ngwenya azosamukela wethu welcome from uMr Phumlani Ngwenya bese kube okhulumela abakwa Gomba uxoliswa Gomba emva kwalokho kuzobe sekulandela okhulumela abakwaNgwenya uMr Jabulani Ngwenya kube abangani uThulani Mgaga kube ozokhulumela abangani bakamakoti abangiphanga leyo item leyo bese okhulumela osisi bakhe uHlengiwe noThembi bese kuthi welcome to the motherland uMandlovu Ngwenya kube welcome to the fatherland kube uMr Zweli Ngwenya bese okhulumela iwoman of praise neman of praise Sithandile bese kuba okhulumela iWop futhi nayo Apostle TK bese amazwi okubonga kamkhwenyana sesiye emaphethelweni bese kuba amazwi okubonga kamakoti bese kuba cutting of the cake Evangel Ntombi bese kuba emva kwalokho yobe sengifunda izipho ke ALT njengamanje ngisacela before sizovula ngomkhuleko bathe ngicela usisilungile asiphe nje ingoma yokudumisa ezofaka uPastor Rakwane emoyeni ukuthi asimeme Rakwane ngiyaxolisa uya bathala bakhe uya bahola endleleni uJesu uya
Kristu wethu. Ngempela ke uNkulunkulu oyingcwele siyabonga. uNkulunkulu onguNkulunkulu ngezikhathi zonke. Baba wethu oyingcwele sibonga ubuhle bakho, sibonga ubukhulu bakho. Silana Nkosi yami okusiqalile ngolesihlanu namhlanje kuyisonto Baba sesizo summarize nokuphetha wonke umsebenzi umshado wakwaNgwenya. uNkulunkulu wami oyingcwele ngithi Nkosi yethu babusise ngezikhathi zonke ezintweni zonke Baba ngandlela zonke ngoba owakho umusa Nkosi usilingene sonke. Thando lwakho Nkosi yethu lusifinyelela sonke. Busisa wonke lo mcimbi Baba usaqhubeka egameni lika Jesu Kristu. Amen. Amen. Singahlala phansi rikadula fatsi kaufela. Sihlaleni phansi nje kancane ngizofunda nje iverse. Hallelujah. Baba nomama uNgwenya sizela sizoqedelela umsebenzi oqale Friday. Umsebenzi omuhle kangaka. Umsebenzi ohlabahlosile. Umsebenzi omangalisayo. Ngiyakhumbula uma besilungiselela lo msebenzi yazi imikhuleko sikhuleka kuvela zonke izinto kuvela noma yini kwenzakalani but namhlanje I'm so happy ngishiye ikhaya lami le ekhaya eGauteng ngiza la just to come and conclude what began so well. Sizoqedelela umsebenzi oqale kahle kangaka. Baba uNgwenya angazi uzothini othi welcome kubo baba kodwa mina ngithi indoda noma sekunjani oyindoda ngezikhathi zonke. Amen. Zonke izinto ezibhlungu shaya phezukwakho umama zifika kuye nje seyithambile. Hallelujah. So uNkulunkulu akubusise kakhulu ngokufundela iverse la lithi iBhayibheli lami ku John 2 verse it's a very simple scripture. John 2 verse number 2 and both Jesus was called and his disciples to the marriage. And then verse number 10 wakona utena and says unto him, every man at the beginning doth set forth good wine, and when men have well drunk, then that which is worse now yes, good thing. Once was only 60 years. Then that which is worse, but thou hast kept the good wine until now. Thou hast kept a good wine until now. Amen. Niyazi ke ukuthi iwine ngalezo ikhathi kwakungasile ekwenza ukuthi ubone indlela ngathi kuhamba abantu ababili kanti kuyiwani. Bekungasiyiwani yayenza kanjalo kwakuyiwani kwakuyiwani ejabulisayo. Lithi iBhayibheli lami uJesu wamema. Lensizwa ihlakaniphile le iyamema uJesu. Insizwa zanamhlanje zimema abangani babo nezimpintshi zabo. Kodwa lo umeme uJesu. Kanti bekangazi lest he know ukuthi kuzaba khona inkinga kushoda iwine. Amen. Shodakala kwewine kusho ukuthi umnyombo nobumnandi bomshado buyaphela. Once kwaphela iwine kaJehova then umshado usena bomnandi. Senihlala njengama friends anisahlali njengeyithandani. Malibonga igama lenkosi. Senihlala njengama friends but ngithanda ukusho ukuthi cha umsebenzi lomuhle kunenge sikufundile esibuye eGauteng sifunde okuningi la. Ya ngaphezulu konke sinethiwe hot sashelela kwaba mnandi sofike sireport ukuthi sishelelile kwaba mnandi sibuyile. Hallelujah. It's remarkable. It's something ungafika ekhaya uthi hawu champela imvula iyana kwaZulu Natal kodwa ngaphezulu kwako konke akukho umuntu engengambona la adelela omunye. Akukho umuntu la engengambona ashaya omunye. Onke umuntu ujabulile. Halala maKZN halala. Sibonga kakhulu umshado lento le. Bless you. UNkulunkulu anibusise. Kodwa ke maKZN senza sala nqola. uNgwenya wasetsakana isiwala.
Siyabonga kakhulu baba. Ngiyathemba ke manje sesingenile emandleni. Zonke izinto siqala ngezwi kaNkulunkulu. Uthi umfundisi uma ezokhuluma ngescripture sika John 2:2 uthi owayishada wamema uJesu. Manje naye bezosimemela uJesu la ukuthi lingapheli wayini kulomshado, kungapheli ubumnandi kulomshado, lokuqhubeka nje kube mnandi. Siyabonga kakhulu. Ngizocela ubaba uNgwenya azosamukela ngamazwi wethu of welcome. Nami ngizokhululeka ngizokwazi ukuthi noma ngithi kancane ngiyazi ukuthi sengamukelekile ekhaya. Siyabonga kakhulu. Sanibonani nonke. Niyaphila. Mina ngumfana kaNgwenya. Noma ubaba esalala kodwa ngumfana kaNgwenya. Manje siyanamukela ke kwaNgwenya. Lo mshado umuhle kangaka. Sibone ngemvula ke thina ukuthi lo mshado uzoba muhle. Ukwehla kwemvula, ukwehla kwezibusiso. Njengomshado bathi isibusiso esivela kuJehova. Manje sibonga ukubusiseka okungaka. Sengazathi ke singabanga Ngwenya singanamukela kahle, siyanamukela ke lo mshado. Dlanini konke okukhona. Ningabhekisisi mhlawumbe okungekho. Nidle nje nisuthe ningabanga Ngwenya okukhona. Naphambili nize nibatshe zafika endaweni yaseNewcastle eDanhauser. Endaweni besingayazi. Thina ke nathi singabahambi sesabazihambi. Sibuye etsakane nje ngoba sila. Kodwa kithi ikhaya ngesilahla ikhaya. Manje ke sibonge singaba kwaNgwenya. Ngeke ke thina sisangena emazwini umfundisi sekhulumile. Wakhulumisa izwe lakhe abantu. Sengazathi kumakoti nomkhwenyane. Umkhwenyane kumfowethu engimela emhlani ke mina. Sengazathi lokho akwenzile ngaba isibonelo kithi ukuthi nathi kusasa sithatha isifundo ukuthi umuntu makashada fanele athatheni abekeni kuze kuhlangane ini. Ulivalile ihlazo mina ngibona kuhle. Angazi omunye umuntu ubona kanjani. Sibonge ke singaba Ngwenya inkosi ibusise amen. Siyabonga kakhulu umtimande ukusamukela. Ayike nami sengingarelaxa ke manje sekusho ukuthi ngingadla okukhona ngaqonda nala etafuleni kamakonyana ngidle ngoba yiko kukhona ngithi nakho lokho. Nabahlele ematafuleni bangakhululeka kodwa ngathi kade bekhululekile vele. Seku empty already. Bakhululekile bona kungakasho ukuthi abakhululeke. Siyabonga kakhulu. Ake ngiqale futhi ngizethule kabusha igama lami ngingusenzo ngwakambatha kodwa abanye bayangazi endaweni ngakhona khona la kaThwala ezansi. Nami ngibonga ithuba lokuthi namhlanje ngizonikeza idirection yezikhulumi kulomshado wamantimanda manje. Siyabonga kakhulu kumtimando sesamukelele. Bengicela ukuthi omama ke bangiphumlilizelo ngoba iRadio sithulile bengothi DJ akadlala iRadio ke ngijive kancane kuze kubonakala ukuthi semshadweni. Siyabonga kakhulu sijabulile. Angazi akithi kaSpedi for exploring. Two and Spedi nithi. Siyabonga kakhulu umtimando kusamukela. Ngizocela manje ozokhulumela abakwaGomba uXoliswa Gomba. Siyabonga baba. Ngaphakathi mama siyabonga sibonga uThixo
othe wasinikezela elithuba ngoba uba yena beyengenathi ngabe ayikho yonke lento yenzeka apha kodwa ngenxa yokuba yena uhlale khona uhlale nathi konke silapha namhlanje kungenxa yakhe siyabonga bakwaNgwenya umsebenzi omhle kangaka abasenzele wona umpho mntana kabhuti wami ubhuti wami wamnikezela kuwo esesemncane kanti uzawuhamba bese sebancinci abantwana bakhe iyabakhulisa usisi wami nami ndiyamncedisa ndiyabakhulisa andizuthetha kakhulu ngoba besenithethile kakhulu naye besenithethile kakhulu ngaye namhlanje umpho into endizoyenza kuye ngizomnikezela kwabakwaNgwenya ndithi nina bakwaNgwenya thathani nanku umakoti wenu ngoba imfanelo zenu nizenzile zonke sonelisekile thina bakwaGomba zizinto enisenzele zona ngompho namhlanje siyamnikezela kuni umpho athobela umthetho wenu umpho akasenalo ikhaya elile kwaGomba akasenayo ikamere ekhona kwaGomba xa befika umpho kwaGomba usisivakashi uzawusukelwa nje ukomzuzwana simnikeza amalanga 2 days ekhona kwaGomba akhululeke umpho ngoba indawo yakhe asinayo iplate yakhe asinayo ngako oko umpho makazi ukuthi eli likhaya lakhe umpho uzawuphelela apha kwelikhaya simphathele ikhisti yakhe echazayo ukuthi mpho ikhaya lakho eli uzawuphelela apha kwelikhaya akho nto enzaba sayithetha kumkhwenyana ngoba umkhwenyana uzibonakalisile indlela akathanda ngayo umpho nendlela akathanda ngayo ifamily yakampho siyabonga mkhwenyana inkosi Siyabonga kakhulu ma siyabonga ngicela ukunixoxela indabana nje mfishane engihlangabezane nayo uma kuthiwa ngicela ukuthi ngizophatha lo mshado kunzima ukukhuluma noma mhlawumbe ukuphatha uhlelo lomshado ungazi lutho ngomshado baba ngeke ngababuza kaningi makuthiwa siyacela uthi ubhuti uyacela ngoba ukuthi public speaking nathi mina mongibeke esontweni ngizokhuluma I'm not afraid ngizokhuluma so ngathi lapha inkinga engizohlangabezana emshadweni ngizolo ngithi amen abantu bamanga amen kanjani ngoba sisemshadweni athi hayi kulungile kona lokho ngoba abantu abashadayo bayamazi uNkulunkulu so manginikeziwe igunya lokuthi noma ngithi amen ningangibuki kahle ngisasho kona kwala emshadweni siyabonga kakhulu mama mawuchaza indaba sizwile amazwi ngiyathemba nami umuntu omusha ngiyakhuthazeka manje ukuthi okay ngibonile kwenziwe kanjani emshadweni futhi ngizwile ukuthi mayiphuma makoti iyaphela indawo yakhe lapha phuma khona makoti mani ngwala kamuntu mande lapha ezansi nami ngizothi ngiyakwamukela namhlanje sizophoxa na udaka la kodwa amateka amlawa ngizowashiya bazawawasha abashana lapha ekhaya ngoba ngiphoxe kakhulu nami lapha ezansi sizocela isikhulumi sethu esilandelayo ukukhulumela abakwaNgwenya uMr Jabulani engakeze uMr Jabulani bengisaqeke ningishoshise phansi yosisi abangangihlabelela ingoma yomshado ngoba nayi radio seyithule shaka naye uthe uyamthanda shaka naye uthe uyamthanda
Sanibona abantu baseGoli. Sakani. Ayinami sengaseTsakani. SengaseTsakani angisena wase-Ale. Singabakwangwenya. Sizodlulisa ukubonga nje ukubambisana ekuqaleni kuze kube sesiphethweni nabantu bakwaGomba kugcine kunje kungazange kube namsindo ukuthi hayi akusaqhubeki ukuthi sekuwukuthi sesiyathukana abantu baseGoli kuphethe ngobuhle obukhona nje namhlanje sebekhulumileke abaningi kuningi nje okuhle okukhulunywa ngomkhwenyane nomakoti mina ngizocela nje ukusho kumkhwenyane nomakoti ngizobanika labo hlanganisa abawu5 okuthathe Tito 2 ukuthi abaqhubeke nalo nokuthandana njengoba bebeyiqalile indima yabo abaqhubeke njalo uthe ngiyacela ukuthi ngaso sonke isikhathi babe nokuthethelelana amaphutha azoba khona kodwa thethelela ungabi namagrudge nomuntu wakho ezinye izinto ayidlulisa nje ukuthi ungani bakwenza noba kudlula uthi ngicela ukuthi uthinteke makoti uthinteke mawuzwa ngoba mngenya kukhulunywa naye thinteka umuntu wakho usho ukuthi hey ngoba kunjani nithi wenzeni uthinteke ngomuntu wakho ungabi nje ungathi ukukhuluma nomuntu ongathi akuso wakho thinteka ukhombisa ukuthi umuntu wami phela lo umnyeni wami lo utho ngicela ukuthi nithobelane ngaso sonke isikhathi mukela ubaba mayikhuluma mukela uthu ngicela mama uthumeke ubaba ungwenye mayithi saphuthuma eTsakani salubamba la mayekuthuma nawe uthi awuphuthume kuphi thumeka njengomama nawe baba umama mayithi ngicela ungiphuthumele lapho uthumeke ungathi hayi lokho akusuko kwami uthumeke nje ngasonke isikhathi uhlale isihloniphana siyazibongela siwabangwenya sithi phambili Matimani amen siyabonga kakhulu malume ngizwile nami la kuthathe Tito 2 haleluya angithe manje aleyo phela uvundi amen ngangijamisa ukuthi asike esontweni haleluya nakho siyabonga kakhulu bengisacela ukubona abangakathathwa nabangakathathi bathi nje isandla no khona la ngiyakhona ninginikele ithuba ngaqethi okay right sesonke ngithi sesibabonile ngithi sibabonile ngithi kodwa ngibona ngathi siphamise kakhulu ngapha kwabesifazane angazi noma obhuti noma nobaba banamahloni ngice nangethi ukuthi baphakamisa ngenhliziyo yazi ngabe hle ithuba leli yabona leli engilenza manje ithuba mhlambe nje angithi kuthiwa umshado uthole emshadweni ukufa kuthola kuphi abantu hayi asazi nje lapho ngayithuba ke le njengoba nje ngizokhuluma lento engizoyikhuluma ngithi mina uma ungakathathwa ithi nje isandla sakho kahle okay ngicela behlise osisi kuphakamisa obhuti okay nangu ubhuti uphakamisile lasemnyango behlisa osisi baphakamisa obhuti bhuti akwathatha lapha emnyango uyabona-ke nakhona umuntu ovuma ngabi navalo ngicela amantimande angivumele ukuthi umshado uthole emshadweni lo bhuti ngicela ukumnika igunya lokuthi angene la ethendeni akhombe
umshado. Yambona wajame manje nangisho la. Hayi usabile ubhuti. Hayi angeke ngikwazi ukuthi osisi ngithi abasukume bathathe. Cha angithi nina niyathathwa nina nithathi. Nina niyathathwa anithathi. Banike chance ngoba banikeza ichance nje nabo bakhe bashenza. Hayi ngathi nina nibasegoli nina ngiyanisola ukukhala basegoli abazi ukuthi abantu besifazane banesibindi soku-approach umuntu wesilisa hayi okay soqhubekela phambili ngizobapha cela ukubiza isikhulumi sami esilandelayo ozokhulumela abangani bakamkhonyana bathe uThulani Mgaga. Sanibonani mo. Hayi njengoba sebeshilo igama lami ngoThulani. Haleluya. Hayi engizokusho ke ngizobonga indlela osuyihambile Mgwenya no mama Ngwenya. Haleluya. Njengoba uhlala usho-ke masixoxa ukuthi uyafisa ukuthi uzibele sekwenzekile-ke njengoba uhlala usho ukuthi noNkulunkulu ukhona hhayi nabangathembi ukuthi uNkulunkulu ukhona bayathemba namhlanje ukhona ngibuhlungu-ke ukuthi-ke ngiyagcina namhlanje lento ngisho ngendaba yomshado ithimu yethu ebesibelokhu besinayo sebenzisana kahle siyahlukana namhlanje kodwa sobonana bekumnandi abe bengekho sipractice yonke into cha bekumnandi siyabonga ngibonga nonke team team Pink and Black ngithanda ukubonga into esiyenzile kube mnandi. Okay. Hayi sibonge-ke nabafikile kuzosingatha abantu bakwaNgwenya nokumnandi sikuthole kwaNgwenya nabo bonke abantu abasukile nje abafundisi abasuke eTakara baze bazofika la. Hayi-ke siyabonga. Siyabonga kubakuthulani Mgaga. Njengoba ngihleli lapha uthi uPastor Rawan uthi kahle abesifazana abakhethayo ngoba mawuyinsizwa uyashela noma mayintombi ishelwa ishelwa amasoka amaningi kodwa besikhetha leli elithandwa inhliziyo yakhe. Manje ngamanye amazwi bethi angingabavaleli nabesifazane ngaphandle. Saphinda futhi ngisasho ngithi uma ungakakhethwa ke ungasiphakamisa isandla ungowesifazane noma ungakakhethi. Mina ngizange ngaphakamisa. Nakuthiwe aphakamisa mina ngizange ngaphakamisa. Mina angizange ngaphakamisa. Angizange ngaphakamisa mina. Anazi mina. Mina ukube bengingathathwanga ngangiphakamisile nami. Babona mawungana number 2 wakho babona ungathi awukhanyi. Okay, hayi siyaya lapho bangangijahi lapho siyeza. Kodwa ke bona bekumele babonisane babuRawan mangingaphakamisi okusho ukuthi ke angifoli kule category bengithi ayiphakamisi. Manje ke nginikeza osisi ithuba ukuthi ngisaphinda futhi bakhona ngibabonile selesa manje phakamisa. Mawungakakhethi ungakathathwa phakamisa. Okay,
uma siphuma la ngizocela babhale ilist yabo bangiphilise bona ngizwe ukuthi abakhethe ngoba sengingaze ngona umshado wami ngiyasuke la ubaba MC uyarobha because ufuna ukukhetha ikhoneni ukhetha kulisi ukhetha manje phela ozokhulumela abangani bakamakoti bathe uBetty Masemula bathe uBetty Masemula ngicela ungiphe ngengoma lapho sisi wami ke ngishoshe phansi ngisemshadweni la Samuel Mtshikoza Ngibingelela nonke igama lomkhulu wami uJesu Kristu waseNazaretha amen. Please bear with me kancane ama nerves. Ngithanda ukubonga lethuba leli. Ngiphelona mpho. Mina mpho nobaba uNgwenya. First of all ngithanda ukuthi kini ngiyanibongisa ngomshado wenu. uNkulunkulu abe nani. Anihambele phambili kukho konke enikwenzayo esazokwenza akumbusisa busisa ingane zenu anifihle esandleni sakhe esomusa ngaso sonke isikhathi amen. Angeke ngize ngibe mude nje mpho ngizothi okay. Proverbs 31. Umfazi ohlakaniphile uyayakha indlu yakhe, oyisula uyayibhidliza indlu yakhe. Ngwazi umama ococekile mpho. You've always been humble. Takunjalo ongathi ngoba songenelana emshadweni bese then sophenduka into ongasiyiyo. Hlala uzicocile ngaso sonke isikhathi. Umazisi ubaba uNgwenya umhloniphe umufuthando umthembe if awenzanga kahle kuye uzehlise uxolise and enye into ngicela nazi lokhu umshado awuzi ngemanual ama challenges esihlangabezana nawo emshadweni awafani ungabheki kamakhelwane ukuthi lapha yana baphila this life nami manje ngifuna ukuthi kubeka so naneliseke ngalokhu eninako contentment uhlale nje nalesekile zohlala ikhona idudula la ngaphandle baba uNgwenya point zohlala zikhona la ngaphandle. It's all about uzazi ukuthi wena unani ukuthi na even after 5 years still ube happy ukuthi I'm happy ngawe
nge-choice engayenza. Ubumnandi la ngaphandle apheli, phela umuntu. Ngicela nibambelene ngaso sonke isikhathi. Masihlangabezana nama-challenges. Ngithanda ukuthi namazi uNkulunkulu. Nimbize ngaso sonke isikhathi. Angeke anishiye uyashezweni lakhe uJeremiah 29 verse 11. Ukuthi angeke azasishiya, angeke asiyekelele. Yena unengicabanga emihle ngathi. Ufuna ukusibona siphumelela ngaso sonke isikhathi. Nihambe ngalawo mazwi lawo ngaso sonke isikhathi. Hlale nithandana. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu ubekhulumela abangani bakamakoti. Le ngoma le ihlatshelwa uwe babungwenya ukuthi kade uhamba ufuna isikhukhula nasi kwesihlele eduze kwakho manje futhi asike sisezosikhulu sona le siphezulu. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu Stella okhulumela osisi bakhe uHlengiwe noThembi. Sanibonani. Ninjani? Ake sithi it's nice to be here. It's nice to be here. Yandupalana. It's nice to be here. Ngiyaxolisa hayi ujabule kakhulu. Kwaze kweqa manje ama-voice hayi. Nalesi menenisa ishaya sayimene. Ngicela ukukhuluma, ngizocela ukukhuluma nje, ngizoqala ngobhuti wami. Ngithi Ngwenya. Okay, ngicela ukuqala ngokubingelela. Hallelujah. Ngithi nje kwaNgwenya, sekukwangwenya la ekhaya. Sanibonani bombi. Yebo kuphela. Ngiphinde ngithi sanibonani nonke. Yebo kuphela. Singathile. Ngizocela ukubonga ubhuti wami. Yebo kuphela. Okuhle ngasenzele kona. Lokhu kuyisibusiso. Lokhu kusinika ithemba. Sithi siyabonga Mtimanje ngokusithethela umakoti. Yebo phela. Le into ehlalihle kanjalo le. Yesayini. Imvuye enkosi. Ngeke uzumthole ekwatini. Hallelujah. Lokho ngabe uyazizwa ukuthi awuyazi inkosi umuntu olungela la wonke le. Izokubambela ibhodwe. Umakoti wakithi uyalibamba ibhodwe. Imvuye enkosi. Christmas uyasitshela athi yo antikinyani ngizopheka. Umama uyavuswa la. Ngoba umama ke mina uyayivukela. Kodwa unokusho athi angifuni ukuvuka ngoba bazothi ngithatha ithuba labo yabona. Uyabanika ithuba labo ukuthi kumele bavuke bamlethele ukudla. Noma bengangena ekambereni basibika njengo-anti ukuthi sibone ngicela ungezele umama ukudla. Umama lo anginalo uvalo, uvalo alukho. Anginalo uvalo ngalo ntomba ma yesisi angisho ukuthi magomba sisi wami ususisi kimi ubasibona kamama fike la evangelation besibona kamama siunyaka lo sayifeshada sikwazi sifaka sakwazi siyakuthanda uthi sohlala sikuthanda siyabonga Ngwenya siyabonga nje bakubongela mkhulu siyabonga mkhulu kahle namhlanje uyindoda eqotho siyayikhanya singabantu manje
alukhona ukuthi sijabule thina siyajabula-ke uyasazi naye ubhuti ukuthi sinesikhathi sokujabula lokhu usijabulise kakhulu kuye ngiyakwazi ngabe ngiyandiza njengale video yaphandle ngabe ngiyandiza umfingweni manje anginawo amaphiko okundiza kodwa nje kube kuya ngami ngabe ngidiza njengevidiyo ngikhombisa injabulo kabonga sisi wamukeleke ekhaya uyamazi kumamezala wakho ngoba sinokutshelwa ukuthi ngeke sitshele lutho thina sinomamazala wethu akali lutho mama noma bengathi hayi sifuna ukuyikhipha sifuna ukuhamba nabanakwethu sithina hayi ethi cha hambani emzini yenu yokukhona khona laba omama bakulomuzi lo uyasitshela ethi uzonisiza ukuthi nihambe nemzini yenu laba abakotla kwami akanankinga wami umama phela nje ukuthi sibambisane sisi sibambisane nobhuti nje lothando aluye phambili sifuna ukujabula asifune inkinga asifune ukukhuluma kodwa vele awusiwumuntu okukhuluma ngiyabona yebo Fune ngisho unyawo legada, fune inyawo legada. wena mani Fune iy'nhlanhla zedada. azikho khohlwa-ke la sibambele singabakuswazi bonani yebo ninjani siyabonga ukuthi sikashili siswami wathi sijabule kakhulu kuze siswela namagama ukuthi singathini so ngicela nje ukubonga ukuthi wonke umuntu la masibe abakwangwenye sonke elesibambisana ngithi ngiyabonga ngibona nabaphathi bakhe ngapha umakoti bakhona ngicela ukubabonga futhi nabo kuleyo ndawo ngoba dala ngibazi abazali abuye kuabazali kuabaphathi bakhe ngendlela nje abamkhethe ngakhona ubungathi umntana wabo ngicela ukubonga futhi lokho ngizokuqala ngapha ngicela ukuqala kubhuti wami ngithi bhuti wami namhlanje usikhombise enye usibonisile ukuthi uma uphila kufanele ukhethe uma sekufika isikhathi sokukhetha kumele wenze kahle ene namhlanje usibonisile ukuthi namhlanje ukhethile kufanele nathi sibambe la odlule khona so ngithi ngiyabonga konke okwenzile siyabonga kodwa ngizokucela bhuti wami ngizocela ukuthi ubambisane nomakoti ene ngicela ukuthi ungezwa ngathi abosikole ngoba kungenzeka ukuthi mina ngeyilanga ngitshele ukuthi umakoti wakho so ngicela ukuthi ungakuvumeli lokho ngoba uphethwe ukuthi ungathandwanga yini into nento obonayo ukuthi ayihambi kahle futhi sibonayo ukuthi asambi kahle ngicela ukuthi ningene ekamereni nikhulume ekamereni ngithi namhlanje siyabonga ngoba usilethele usiswethu thina kakusi umakoti kithi ngoba leli gama elithi umakoti kuyenzeka ukuthi liyambalekisa umakoti ngoba akazange athi makafika nithi usisi namnika igama elibi lokuba umakoti so namhlanje sithi thina la ekhaya kusumakoti sithola usisi ngasho ngithi futhi omdala kimi first born yala ekhaya ngoba umama manje okuningi sekazothi mama kabusi akasozothi mafika uzothi konke aqale kumama kabusi nathi masixakekile sizoqala kumama kabusi yabonga bhuti wami okwenzile uNkulunkulu yathi angakwandisela bese ngibuya ngiza kusisi ngapho ngithi sisi ngiyakwazi umuntu njani dala ngiphila nawe uyilo muntu ongathatheli phezulu noma ngabe into injana uyithatheli phezulu uyakwazi ukuthoba ukubekezela ngize ngikwade ngithi awumameli awunginaki noma ngikhuluma nawe ngoba akusumuntu othanda ukuthi makwenzeka into sekayaqumba mawumakoti akufanelanga uqumbe kumele ube umakoti oveza umhlathi mawumakoti bazobaleka abantu phela umphefumulelo umsindo itafula umbheke ngale kusefizi so mangabe umakoti ongakwazi ukuhleka emzini awuthandeki ngoba nabantu basemzini bagcina sebekusaba ukuthi sengizosaba ukuya kumagomba ngoba mangikhuluma naye maybe uzokwata kodwa ngendlela engimbone ngayo indlela esesihambile naye akusumuntu okwatayo okunye ngicela kuwe magomba ngicela ukuthi usibekezelele siyaphazama nathi namaphutha akekho umuntu 100% engizokucela ukuthi mangabe kungekho ukubona ngasolinye ngicela ukuthi sihlale sikhulume nawe mangabe khona esikwenzayo kuwe ongakuthandi asihlale phansi sikhulume mina uyangazi mhlawumbe sengikhulule nawe uyangazi umuntu onjani angisulo umuntu othanda ukukhuluma ngiyathanda ukuthula ngiyathanda ukuthi umuntu ahlala jabulile njengoba usungene phakathi kwalamagceke ngicela uhlale ujabulile ungayitsheli ukuthi la uganile uyitsheli ukuthi kusekhaya
Ngathi la ngize ngokuqala kusekhaya namhlanje. Ngicela ukuthi sibambisane kuko konke ngoba manje sewufana nomama wethu. Ngicela ukuthi sibekezelele noma ngabe senzani sesizokhala kuwe. Mina makunenkinga ngizoyihlaba ifoni kuwe. Ungihlabe futhi ngizokufonela ukuthi sisi kunje. Ngicela ukuthi lapho ungibekezelele futhi simamelane kuzokwazi ukuqhubeka umuzwa wangizobe ikhulu phambili. Angithandi ukuthi nikwatelane. Nangabe kunenkinga futhi yazi mangabe umuntu uma ngabe uzoyijwayeza ukuthi mangabe usekamereni njalo lafanele kube upepepepepepe uyayixosha intona. Na usekamereni ungabe uvuka sikhulume akube nje manje sekamereni kube sekamereni. Ulazi ikhishi le dining room le kamera ulazi. Ngiyabonga. Siyabonga anti babantwana. Haleluya. Sibazwile abantwana bayibeka indaba. Ngihlusha kuba ibhimbi khona ingoma engilongihleli phansi la ngiyicabanga eyiculo umama uHlengi wemhlaba ethi owakhe edwaleni akayokunyakaziswa. Ethi owakhe edwaleni akayongicela abanamaphimbo bangithi hlafa khona iscripture engifisa ukusiquote nami ngisiquotele umakoti nomkhwenyana ongangihlabelela nje athi wakhe noma ngavuma yedwa kunankinga noma mhlawumbe thina bayisombhedisa ithi wakhe edwaleni akanakunyakaziswa owakhe edwaleni akayi unyakaziswa owakhile edwaleni akayi unyakaziswa yebo wakhe edwaleni yebo akayi unyakaziswa yebo wakhe Ngiyabonga kakhulu sisilungile ngihlusha kuba ibhimba ngikwazi ukuhlabela kodwa ngiyakuthanda makoti nomkhwenyana njengoba ngihleli lapha kufika lo mhlabelo enhlizweni yami Sunday sike safika nabo mama bomkhuleko sizokhulekela lo mshado wanamhlanje sizokhulekela abantu ababesuka ebudeni safika sakhuleka safunda izayo wa26 ethi Jesu lidwala uJesu isiphephelo athowa khudwaleni akayifunikasiswa manje ngifisa ukuthi kini before everything else found ngishiye noma nibeke kuNkulunkulu akunalutho ezakunyakazisa akunalutho ezakunyakazisa umana wakhe edwaleni akunalutho ezakunyakazisa kodwa abantu bashoshwa into ethile mabezokwakhini babheka bafuna ukubona the outcome of it abasazi struggle saphakathi sokwakha leyo foundation uma ngikhuluma nabazane engikhonza nabo ngithanda ukuthi kukhulu ba consistent ekholeni umphathi kukhulu ba consistent ekholeni that's why abantu abangakakholwa ezothi umuntu uma ibona umuntu okholayo enza into embi athi we obani besenza into enje mina ngeke ngisonde because uyazi ukuthi kunzima kangakanani ukwenza into right abiding to the word of God. That's why ezolinganisa ethi uma ubani esenza nje mina ngeke ngize ngiye esontweni kunzima ukuba consistent. So engifisa ukuthi ngikusho kini nami ukuthi uma nakhe edwaleni akunalutho ezanyakazisa nasiphephe sincane akunalutho. Okay, ngingaze ngishumayele ngisho njalo ngathi bakhetha umuntu wrong ozothatha umshado uphendula indlu kaNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Ilist yami ke ilokuyeza njalo abosisi abangakathathi nabangakhethi sebewathathe nginabo la
cela abanye beze badamane bengihlebela ngifuna ukuzama hayi ubalekile mfethu ubalekile ngikunikile ithuba okay senginabo abathathu la abathathu bakhona ngifisa ukuthi kukhethe mina kuqala before ngizobanikeza abantu safisa ukubheka le list ingakho ngithe bona bangasukumi bakhombe abeze bazobhalisa kuqala ngifisa ukuthi mina ngibheke kuqala lamagama banginika wona bese ngiyahlaziya ke nami ukuthi hayike seningaqhubeka ke nani bafowethu eningakakhethi niqhubekele phambili siyabonga kakhulu njengamanje ngizocela item elandelayo welcome to motherland uMandlovu Ngwenya bathe welcome to motherland uMandlovu Ngwenya basho njalo ko bathi indlela yaziwa umhambi indlela yaziwa umhambi umama uzothi welcome to motherland nginethemba ukuthi usehambile emshadweni uzosherela namhlanje umakoti ukuthi emshadweni kuyahambeka noma kunjani ngengizwe ogogo noma umama mabekhuluma bathi abesifazane babamba umese ngala ukhali ngakhona ngazi kodwa ke lozothi welcome to motherland ngiyacabanga ukuthi uzoyishare le experience kumakoti ukuthi kunjani ukuba semshadweni noma kunjani ukuba umama uyiphatha kanjani uma umama emshadweni umama uMandlovu Ngwenya ngoba samlandile angicela ungishosholozise lapho sisike ngibheke phansi ngibheke le angishosholozise lapho ngibheke le shosholoz ubhekele shosholoz ubhekele shosholoz Ngizothi welcome to motherland usiswami uMagomba okuningi sekayakwazi kodwa ke sizocathulisana ngingathi nje kuye wathe ngilene uyazi ukuthi ngumuntu onjani so angaze iluleke ngingamupha zona uyakwazi kodwa nje into ebaluleke kakhulu ukuthi abantu abaphathe ngale ndlela naye afisa ukuthi bamphathe ngakhona inhlonipho ukuzithoba nothando kubo bonke abantu abaficayo ekhaya ngiyabonga thank you my sister awusabe sinengoma kodwa ndomema siyabonga
Siyabonga kumama bathe uMandlovu ezothi welcome to Motherland makoti. Siyabonga kakhulu. Ngiyabona bamsuse emabhodweni, ngiyabona ufake nephini kubhizi. Ngakho sike samlinda kangoma. Kafushane nje khona item yami ecishe yasala. Bengisacela okhulumela osisi bakamakoti bathe uGrace Gomba. Sana Marela, Sana Marela, Kuwatani, Sana Marela, Sana Marela, Sana Marela, Sana Marela, Kuwatani, Sana Marela. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Thina sibusana kanje ke la sibuya khona. Hallelujah. Ngiyakavumi ngale ndlela engifuna nivume ngayo ngiqala. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Sihlangane kule nkonzo kusenkonzweni lana. Uthi ubekathi uyakhuluma ukuthi akazi ukuthi akhulume ukuthi senkonzweni noma cha mina ngicela ukunika imvume. Where we gather together. Umoya engcwele ukhona naye. Hallelujah. Labantu asihlangene ngabo la, abantu abakholwe kakhulu. So it would be depriving of God ukuthi singabulisi ngesikholwa, singachazi ukuthi sobani thina. Hallelujah. Thina we represent God as sila. Hallelujah. Asi represent thina kodwa si represent amandla kaNkulunkulu. Ngoba yonke lento enzeke yalala namhlanje yenzeke ngamandla kaNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Lo bephambi kwenu uGrace wakagomba usisi olamalo makoti. Hallelujah. Amen. Usisi wami ngimthanda kakhulu. Hallelujah. Amen. Ungase uya wakagomba anymore but wakwangwenya ngikhuba kakhulu lento leyo kodwa senanda. Hallelujah. Ngifuna nje ukubonga kakhulu kuba bungwenya. Uqala kwami ukumazi babungwenya bokuphethe. Mamazi uphethe engakabi ubabungwenya. Bekamncane nje nangomzimba qala kwami ukumbona bekasegate ngikazocheka and bengiphuma mina ngazi bengiyapi ngihlangana nayo hlele lapha eApolweni ngiyambuza ukuthi ufuna bani athi ufuna umpho ngibuyele endlini ngithi khona umuntu umfana uma lapha phandle ufuna wena. Hallelujah. Athi hayi vele kumele mina ngiyeza manje ngimangale mina ukuthi hawu sisomanje ezikhiphayo. Alright akusenanda because mina bengacabanga ukuthi the way bekamncane ngakhona ngomzimba bengacabanga ukuthi ngaba ubaba ongaka manje ubaba onesidima ubaba ngeke ngimbize ngegama ngiqala ngimbize ngegama baye ngiyamhlonipha ubhuti wami yena ngimthanda kakhulu ene ngazi ukuthi uyazi ukuthi ngiyamthanda. Hallelujah. Futhi nomndeni wonke siyamthanda ngoba nathi sigene ubhuti asinayo ubhuti ekhaya. We are 4 girls asinayo nje ubhuti so siyabonga kakhulu ukuthi sinobaba okubhuti esimthandayo futhi osithandayo and futhi esimhloniphile ubaba ungwenya umuntu ophansi kakhulu phansi ngani phansi ngomoya wahlangana nosisi ophezulu ne usisi wethu yarasa kakhulu but intobeko yakhe kulo baba it's amazing. Hallelujah. So ngizama ukuthi iunion yabo it's perfect in such a way ukuthi usenze thina noma basenze thina sibone thina la besimlamayo sibona i-direction ukuthi kahle kahle umshado it's a doable thing. Noma ngaze sibone phandle abantu bathi hey umshado loku bawugxeka but yena she's making it possible for us to see the good side of umshado. Hallelujah. Ngendlela le akamthanda ngayo ubaba ungwenya, ngendlela le akamthobela ngayo. So this speaks
this speaks of her character. Umuntu enentobeko kakhulu. Ngithi uthobele kwathina labo sibancane kuye because umuntu okwaziyo ukuthi admit naka wrong. Umuntu ofunayo ukuthi afundiswe naka wrong. Hallelujah. This is one of the good things engizithandayo ngaye. More than that umntana kaNkulunkulu. Engikhulume kakhulu during the week when I was nakayalwa. Ngisho ukuthi i-character yakhe yobungcwele, i-character yakhe yobuNkulunkulu. Na ufika e-level la sihlala khona noma etsakani uthi ufuna ubuze khabompho. Bazokubuza ukuthi umpho like now describe ukuthi umpho womzalwane. They will tell you ukuthi bakhuluma ngalokho. That is why ufila ukuthi nobaba uNgwenya naye you gained a woman or rich spiritually. Hallelujah. Akasebenzi, akanayo imali, but she's rich. Ngithanda ukuthi nangikhuluma nje nabantu nangikhuluma ngosisi wami angikhuluma ngomuntu ohluphekile. I'm speaking of somebody that I know what is a rich. She may not have a car, she may not have a job, she may not have a big house, but I know what she's got it all because she's got Christ in her soul, she's got Christ in her spirit. She taught us in alabesimlamayo about how to serve God. Nibona umfundisi wakhe asukele ezala. Sikhuliswa ulo baba nalo mama. So I think ukuthi nabo they would feel ukuthi sikuhle ukuthi intombi yabo bayikhulisile bangayiboni because he started this one I think bashado kubu 7 if I'm not mistaken. Balelo baba uyo bahlanganisile so we are finalizing it. Namhlanje akusashadwe nesiyasabuye asadibanisa union yabo. Hallelujah. Asaydibanisa seyihlangene siba ukuthi imindeni yoyithu ihlangene sisukile nathi kwaGomba sizile kwaNgwenya. In as much as nabo bayakwazi I think bonke bayakwazi kwaNgwenya bayakwazi kwaGomba but thina besingakwazi. So ngibonga ukuthi nangibuyele ekhaya umama ngoba usithumila ngisho athi hambani niyobona ukuthi umntana wami Nkosi yami ngomshiya kuphi. So I was happy to hear ama sisters-in-law I think overweight nathi manje nabakhuluma ngawe mntasekhaya ukuthi bayakuthanda and they were speaking so wonderfully about you. Kimi kwangithinta ukuthi how yazi kuhle ukwazi ukuthi la uyakhona baya-appreciate and bayakwazi nalomuntu owuye ukuthi bayakwazi ukuthi umuntu oso and bakhulumene ba-accept for who you are. So nathi when we go back home siyofika simtshela uma sithi mamela intombi yakhe iyathanda kwela khaya bayamazi ukuthi ukholiwe bayamazi ukuthi akayixubi insindiso yakhe bayamazi ukuthi she doesn't compromise for anything bayayazi ukuthi xa bethetha nompho bathetha nomntana kaThixo. More than anything if you have to convince her to do anything that is unchristian like you have to pray yourself ukuthi Thixo sincede ba le ntombi sothetha nayo yenze lesiyifunayo but if it's not of God if it's not Christian like akazuyicompromise. Hallelujah. But ngibonga ukuthi nale khaya liyamamukela for who she is and I feel nokuthi greater things are about to happen kulomndeni because you've gained a favor from uNkulunkulu. I know this is a woman who carries engayazi unesambulelo. There's wonderful things about this woman. Mina ngingakhuluma until because ngikhule nayo. Hallelujah. Ngikhule nayo so I know there's great things about her and that is why I'm so proud standing here speaking about her esaphila ukuthi she's my sister, she's a wonderful woman of God. Usikhulisile nathi and usithandile. Make no mistake, you never hate us because you hate us, you hate her. And when you hate her, rest assured, God is coming for you because she's going to pray for you. She's going to pray. Hallelujah. So, ngibonga kakhulu babasuke la basuka khona beza la bazosixhasa sumndeni wabaNgwenya nakwaGomba sengathi uNkulunkulu nana nganibusisa nemali zenu niyifakile sengathi uNkulunkulu nganandisela nenhliziyo zenu nemikhuleko yenu. Hallelujah. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu obekhulumela odada bakamakoti. List yami sina 7 njalo. Sengisho ukuthi nongakalethi igama lakhe akeze nongakalethi igama lakhe akeze. Ngingaze ngithi sengiright. Ngicela manje ozothi okay, khona so 8 manje. Welcome to Fatherland. Bathe ngicele Mr. Zwelingwenya uzothi welcome to Fatherland Mr. Zwelingwenya. Ozothi welcome to Fatherland Mr. Zwelingwenya. Bese ngibizela yena esasondele eduze
Hayi ake ngenze umhlabelelo. Siyabonga. Oh, Jesu umlondolo kamnandi Siyabonga ukuhlala kuwe ukuhlala Ngicela ukubingelela. Mina ngusandile waKangwenya. Umfowethu lo shadayo uzalwa wababa omkhulu wami. Haleluya. Mina ubhudikile. Kodwa ke nje ngoba impilo ayifani nangendlela zokucabanga ngabantu ayifani nangendlela mawuhamba uqonya akufani ngoba singabafana siyaqona. So ngathi mangihamba nami ngingumfana ngase ngisheshe ngimthole ngicabanga ukuthi umaqondana ngosimo kwesempilo ngase ngithatha kuqala ngethi kuba mude nje ngizothi ngoba ngithi welcome to fatherland ngizokhuluma nje ngokoba ukuthi konke esikwenzayo sikwenza ngoba sakuthatha koba ubaba akazashada aphinda ashada okwesibili washada umama nje baze bahambe emhlabeni kanjalo nobaba wakhe kwaba kanjalo so engizama ukusho ukuthi njengoba ngashada isifiso ngishade ngize ngegodini nginaloyo mfazi so ngithi nje mfowethu nawe njengoba usithathile ke isinqumo sokuthi uyamthatha namhlanje emagwala ngathi singabambisana siqhube impilo uze wazi ukuthi nawe ngoba ubusuwazi ukuthi namanje sekuthi niyodlala ibhola bese ngikwazi ukusho ukuthi hayi namhlanje ngikwazi ukuyithola
nawe ngicabanga ukuthi ukusho lokho ngililanga ukuthi hayi ikhathi zebhola seyizoshiyana kunesikhathi sokuthi umama naye mayethi uyabambeka mhlawumbe esontweni akayi futhi nawe kumele ube khona endlini zambisana. Mina-ke ngumuntu ongathembisi uma umbhekile kodwa nje ngiyavuka mina ekuseni ngamaSunday ngenza i-breakfast for wonke umuntu okhona ukuthi ngizokwazi ukuthi uma sekuthi ne-grounding bayisalele bajabule. Ngiyazi ukuthi akufanele kodwa ngithi nawe mfethu uyibambe kanjalo ngathi singathandayo sengiyibambile ngathanda ngiyabonga. Siyabonga ku Mr. Sandile Ngwenya obethi welcome to Fatherland. Ngicela sehlise ngoba angithi ugesi sibona ukuthi awukho. Abantu sekuphoqa ukuthi bakhulumele phezulu ngoba nani niyakhuluma ngapha emuva ningabe nisabezwa. Ngicela ukuthi sibanike ithuba nani ngiyazi niyafisa ukuzwa ukuthi bathini mabekhuluma la. Nimzwile nje uthe uthi uvuka ngeSunday yakhanda umdoko. Khona bangamzwa. Ngoba niyaxoxa. Siyabonga kakhulu ebethi welcome to Fatherland Mr. Sandile Ngwenya. Nami ngizwile. Manje kwethu uzwile naye. Sizwile sonke futhi. Sizothi masingena nathi ngesikhathi siyongena ngaso sosikiphathile. Njengoba nje list yami seyikhona, ngizothi mangiqeda ukuphika kule list yami bese futhi ngithatha nama tips la befunwa abantu asebeshadile la ukuthi ngizowa apply kanjani kule list yami ekhona nami la. Ngizocela isikhulumi sami esilandelayo okhulumela Women of Praise and Men of Praise bathe usithandile. Okhulumela i-Women of Praise and Men of Praise usithandile. What a mighty God we say. What a mighty, what a mighty, what a mighty God we say. What a mighty God we say. What a mighty God we say. What a mighty, what a mighty, what a mighty God we say. What
Ngizothanda ukubulisa ifamily yonke yakangwenya nefamily yonke yakagombe sihlangene nayo bazalwane ne. Igama lami ngusithandile bangibiza brother Sithandile kuningi nje yabo. Okay, before ngikhulume ngalabazalwane nabazalwane la kuthiwa it's a woman of praise and a man of praise ne. Ithi le ngoma what a mighty God we save. So no matter what we do bazalwane, if ungakamthathi uJesu, this is the time. Ukuhlonipha kwethu kuyaphela. But we all need Jesus. Because to stand here and talk about God and ungabatshela abantu iqiniso uzoma uNkulunkulu. We all need Jesus. We all need Jesus, whether we like it or not. Nathi zange siyitshela ukuthi sokhona, nami ngikhulelele kamasho. But mangithi Gauteng, ngasi uNkulunkulu angarrest wathi yangitholile kahle. So we believe in prayer bazalwane. We believe in God. And nakuJesu, hayi uNkulunkulu kuphela, nakuJesu. Angeke sikhole uNkulunkulu kuphela, sishiye indodana. Hayi ayisebenzi kanjalo. Amen. Ayisebenzi. So bazalwane, ngicela ukusukisa amasosha. Ngibulisa amasosha. So mawulisa isosha kuthiwa salute. Ngicela ukusukisa amasosha, hayi abashadayo, amasosha. Ngicela sibe wonke amasosha. Ewopha before ngikhulume bazalwane. Yeah, singasukuma. So ngiyacabanga ukuthi sizwele ligama uthi women of praise. The reason basukumisa ngoba ufaka igama. So fanele babone ukuthi obani la. So these are the soldiers. God needs soldiers, not church goers. Ne? People they go to church but they don't go to God. Ne? So bazalwane si team yomkhuleko nangumphathi. Umphathi wethu nami. So ubabungwena ubambeke la endleleni wabambeka naye. So uNkulunkulu singahlala phansi. Bazalwane aka-raise uMoses uma ngekho abantu ababoshiwe eGibhithe. So kusho nobabungwena njengoba bemraisile. Kusho ukuthi kunento afuna ukuyenza. Efamilini kwi-community. Angiyazi i-background yakhe mina but la indlela ngithola izinto eziwuthukene ukuthi he's a man of prayer and he's a man of faith. Mina ngiyalalela bazalwane yabo. Into engizoqala ukulalela. Singakhuluma sikhulume but ukulalela egcine bese ya meditate. So into engiyithola kuyena, it's a man of prayer and a man of faith. And if Bible lithi without faith it is impossible to please God. Not without prayer, not without fasting, but without faith it is impossible to please God. This is a man of God, bazalwane ne. And you need to honor ikona anointing kuhle. So ngahlangana nomama Ngwenya ngazohlangana nobaba uNgwenya. So uNkulunkulu akazihlanganisa izinto ezingekho. This is a man of God. Whether uyamazi or kanjani, remember ukuthi noJesu akazange ama miracles ngakubo. You know why? Ngoba siyamazi lo uzalweni lapha esibayeni senkomo. But this is a man of God, uNkulunkulu umbizile, and a woman of God. Man and woman of prayer. So ke bazalwane, lento le nomama ngibazile endleleni yokukholwa and sisahamba sisayibambile noma abanye bengekho amanye amasosha but ithe sizoya because ayakhishwa amasosha u6 ayobhekana necountry 6 soldiers ayobhekana necountry A1 the nation. So sathi abasele but you are going there udaka lukhona lungekho kunetha kunganethi duma lingaduma. Yabo. Siyabonga kakhulu ku brother Sithandile. Oh bakithi. Siyabonga kakhulu ku brother Sithandile, ngithande uma ekhotha lezo ukuthi it is impossible. Mase ngibuza what is faith kambe? Kumuntu ongakakholwa sithini ukukholwa? Ngoba abantu bacabanga ukuthi ukukholwa ukuya esontweni ukugqoka mhlambe to go to Sunday. To go to church every Sunday. Kuyini ukukholwa? Sikuchaza kanjani? Ngiyathanda ngoba kushada abantu abamazi uNkulunkulu. So that's why uNkulunkulu ethatha manje indawo ukuthi sikhulume ngezwi lakhe emshadweni wabo ngoba nabo self bayamazi uNkulunkulu. Ukube mhlambe bekumshado wabantu abaqhumisa ibhamu ngabe siyazizwa ibhamu la ngaphandle ziyaqhuma
kube bekumshado wabantu beyikuta ngasi yazizwa ikuta la kube bekwamaginsa ngawe ziyaspina manje imoto la manje ngoba umshado wabantu abazi uNkulunkulu ingakho uNkulunkulu engena manje ekhuluma ngabantu bakhe siyabonga kakhulu ngingashumeli ngisaphatha uhlelo ngizocela ozokhuluma futhi for i-woman of praise bathe u-Apostle TK. Apostle TK. What a mighty God we say. What a mighty, what a mighty, what a mighty God we say. What a mighty God we say. What a mighty God we say. What a mighty, what a mighty say. Ka lebitso la Morena Jesu. Ai bless you. Dololo. I just believe it. Amen. Ke a utlwahela ko morao. Yazwakala. Yazwakala. Ke le dumedisa ka lebitso la Morena Jesu, lebitso la ka ke Tsakane Usile. Amen. Nna ke tswa ke le Pretoria. La nkutlwa? So ke tlile mo ke tlo emela Women of Praise. Ke itsitse Mpho for a very long time. Amen. Amen. I remember when I got married, when I baker, that was 17 years ago. So ke khale ke motseba. Mara today, Mpho le Ntate Ngwenya. Tsela ya pholoso ya lenyalo ha easy. Tsela ya pholoso yona lendlela le yansindiso le. Lendlela le yansindiso le. Lula. It's very difficult because of on the road, especially when you are saved, you will encounter many challenges because of you are saved. But we know that we are fighting from a place of victory. Already since we winning. For a losing battle. Even though we have challenges, we know we are guaranteed victory. Amen. Amen. So when I read scripture, husband, love your wife. And then wife, submit to your husband. Amen. Amen. Hahuna mo Bible iri e commanda musadi hurata. Bible ay commanda musadi hurata. Bible commanda musadi hu submita. Ebe commanda monna hurata Ntate Bible commanda wena hurata musadi. Ebe commanda musadi hu submita ko wena. Mara submission hai possible. Hallelujah. Submission I foresee. Again, how or no, you must submit, you must submit. It doesn't work like that. For Mangwenya to submit to you, tell to Omrad for a long time. My own time, it's easy for you not to submit. But Mangam time, it's going to be difficult to put here and submit to you. So my own time, I didn't hold at that mode. Half of the instruction is easy to follow. So Rona sometimes misinterpret submission. Thinking submission is you have to enforce it. You don't enforce submission.
you love your wife, then your wife will submit. Your wife will follow. But if you don't love your wife will never submit. So your wife will be auto fight her back. So the thing when continue to love your wife, and then you will continue to see her submitting to you. So Kililaka I give it to you lolo. Kililaka bote. The yellow lalo. And Kililaka every time hello kopana le challenges because of the kopana le tone. Mangwenya. And then Mangwenya. The challenges is very personal. Because there are things that are our whole of the challenge.